Dada na moja upominają. Umosałego Świętu Jezus Chrystus, Kano na Konobu jest, no w pierwszym umocą doma powiedzenie nądzie. Baca negaj posłu rozpoczynał panelę lempozo, a więc on się sejdzie z rozwoju z mamą Konobu z której dziecię wiedzą. Free.
Amen. Ngolongolo somanda smagande tenesh momkan duabo taga ayos kolos hamsenge delos tansana labas lebe bosabe chogoza ezulweni lapho sakwaya khona umalusi wethu omuhle ongadlulayo lutho sicela nkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephilayo kusa kanye nawo nomuntu leyo ninguNkulunkulu munye isikhathi ngezikhathi.
dipiditse tharo e le o lentswe la Modimo. Morena ke modisa wa ka ke ka hloka letho. Morena ke modisa wa ka ke ka hloka letho. Morena ke modisa wa ka ke ka hloka letho. Bathandekayo, uma nibekezela lapho nifuhlwa nakuba nenza okuhle, lokhu-ke kuyathandeka kuNkulunkulu. Yikho phela enibizelwe khona, ngoba noKristu wahlushwa ngenxa yethu, waninika isibonelo ukuba nihambe ezinyathelweni zakhe. Akenzanga sono yena, nenkohliso ayifunyaniswanga emlonyeni wakhe.
wathi ethukwa kazange athuke, wathi ehlushwa kazange asondele, wazidela uNkulunkulu owahlulela ngobuqotho, wazithwala izono zethu emzimbeni wakhe esemthini, ukuze sibe abangasekho eboneni, sihambe ngokulunga. Napholiswa ngemivimo yakhe, ngokuba nani njengezimvu ezidukileyo. Kepha manje seniphendukele kumalusi lombheki wemiphefumulo yenu. Nalo-ke izwi lenkosi esifundweni sesibili. Aleluya, boca morena. Kusho inkosi, ngiyazazi ezami nezami ziyangana.